into engiyidingayo manje into oyicelayo manje engiyidingayo angisayiceli usuphumile ekuhlonipheni sengicele kwanele uphumile ekuhlonipheni ngisho wathiwa ngiphumile sengicele kwanele okay angisayiceli manje sengiyayifuna hayi amakhamera uma uzokwenza usungijwayele nakabi kulungile ayikho inkinga into oyidingayo phela vele ukuze ngiyithole lento engifunayo bekumele kube kanje yangithi okay bekumele kube kanje bekumele kufika abantu kufika amakhamera ukuze ukwazi ukwenza lento engiyifunayo okay kusuhlule uyongibhalisela Home Affairs ngithole i-ID ngihambe ngiyobhala ngabe isikole kade ngasiqeda ngaba sikho la kodwa manje ngoba uselfish unomhobholo ngicabangela wedwa kumele kuze kufike la ngithi into engiyifunayo manje kodwa ngifuna uhloniphe uyihlo nonyoko uyihlo nonyoko engakuhloniphi yena hlonipha usuyenza manje lokho kumele ukwazi hlonipha umncane lo usuyenza manje ngoba nakubona amakamera hloniphi angikwazi ukuhlonipha ngeke ngize ngikwazi ukuqophisana nawe kuze kuyoshona ilanga ngicela usho lo uyidingayo ngifuna i-ID Ngicela ukuthatha le thuba kubingelele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Ngiyaxolisa kakhulu bafethu abafilinzo kwazi ungizwa kahle iflu isami kanjalo nje ayenzi lutho. But I'll try by all level means ukuthi kuzama ukuthi ngithule unweba kancane. Anyways, without any waste of time ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele ubhuti osibhalile seduze kwami. Ngicela ukumnikeza ithuba lokuthi akubingelele imbukelo weBlack Life TV. Emva kwalokho uzobe sezisho ukuthi uba wakaba mina ngizobeke sengila ngimupha indlebe yami angichazele ukuthi kahle kahle izikhipha bomawathi yini afisa ukuthi simsize ngayo la kwaBlack Life TV. Sawona bhuti njani? Sanibonani babukeli beBlack Life TV. Igama lami uThando wakamsumi. Ngibhalele iBlack Life TV ngoba nginenkinga yokwenza i-ID. So ngikhulele kababa ngihlala no-aunt. Yena wangikhulisa so kwaze kwafika isikhathi sokuthi komalume bangilande ngiyohlala khona. So sengenza ngiyokwenza ugrade 11 bese kuphoqa ukuthi ngiyokwenza i-ID ukuze ngizokwazi ukubhala. So ngangakwazi ngenze i-ID ngoba mangihamba ne-death certificate yami nezinto nezami nge-Home Affairs. Certificate sokuzalwa nginaso. But manje Home Affairs ne-death certificate yami akuveli umuntu ukuthi ubani ingabhalisa ongiregister ukuze ngikwazi ukwenza i-ID. So akuveli umuntu. So yona inkinga enginayo leyo mangibuza ka-auntie ayekho umuntu ovelayo ayekho osabelayo ukuthi uyena wangibhalisa uyena ongangisiza ngokuthi ngenzeni. Sure. So yona inkinga enginayo leyo ukuze ngikwazi ukuthola i-ID ngihambe ngiyoqedela i-matric ngibhale. Kodwa kababuke waya khona ubuza u-auntie u-auntie ngake ngabuza but ngiyitholanga impendulo mayelana nakho ukwenza i-ID khona bese ngihlala kamama. Wathini u-auntie? Wathi u-auntie uma again umuntu owangikhulisa kahle kahle yena u-auntie umuntu owangikhulisa. So ngokusho kwakhe wathi izinto eziningi akazazi yena wangithatha ngisamncane kwawuyena owayenginakekele ngondla. So wena unakho ukusola ukuthi mhlawumbe khona abakwaziyo kababa? Kababa nginakho ukusola ngoba u-auntie meke ngakhuluma mayelana nendaba ye-ID nanokuthi ngithi ngicela ngisize at least ngihambe naye nge-Home Affairs solungisa leyo nto. Ubuya avuke ulaka angafuni ngokuzwa indaba ye-ID. So khona wake washo ukuthi mhlambe kuba khona le mali intandane nani. So yeah i-foster care ukuthi mhlambe udla yona because vele isikole ngakasiqedi ngisafunda ngakasiki. So bengakwazi ukubhala ngenxa yayi-ID. Neminyaka ngaphi manje wena ekufilweni manje? Hayi bengakwazi wakwacela izinto zesikole eqala. Kuthi phela vele bengithatha ngokuthi umndeni. Awayicela? Yebo. Oh okay ijumpile. Okay mhlawumbe there is a possibility of that ukuthi mhlawumbe khona imali. Kodwa phela awumfethu sengaze asebenzisa imali fanele uhambe ubhala wena matric into ebalekile engicabangayo. Ake sizame ukuthi sithole u-auntie simuze ukuthi yena kuzothina ukuphawula kwakhe because into ebalekile ukuthi wena ukwazi ukwenza i-ID yakho. And ngibona ngathi okuningi awusakhumbula uthe uma nobaba basekho emhlabeni? Yebo basekho. So usuhlala laphi kobaluki? No ngihlala kama. Okay. Khona bakhona abantu abadala? Yebo bakhona umamncane. Nosisi wami umdala. Okay. That's fine. Ngeke ngize ngikwazi ukulokhuzana ukufaka imibuzo eminingi ngicathu u-auntie uzokwazi ukusisiza. Kumbuzo idingayo. Bukele Black Life TV asenzeni kanje bafethu azama ukuthola u-auntie simsondeze eduze sibone ukuthi ngakwazi ukusiza uGayi. Umfana ahamba ayothatha athole i-ID yakhe
and khona zokwazi ukuthi abhale umatric wakhe njengoba ade chaza ukuthi akwenzeki because izinto zakhe ayihlangane akwazi ukuthola umuntu omregister ethola isitifiketi and mesebenzisa i-death certificate kamzali nayo futhi ayisabeli. So sifuna ukuzwa ngo-anti cause yena usakhona and ukuchaza kwamfana ukuthi u-anti yena wamkhulisa mhlawumbe khona akwazi mhlawumbe ngempela is it because of i-grant or siyamsola nje bekuthi sahluleka kodwa ukuthi athole i-ID senza sure ukuthi uyayithola i-ID asenzeni kanjani zama ukumlanda anti simsondeze eduze yo iflu yangibulala kodwa sambeni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu lithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela mesiphalelile uBoy lana bafethu usichazela udaba lakho alibeke ethibeni sabona ukuthi ayingeke asikwazi ukuthi libalance lo daba singamtholanga ngo-anti before sizama ukusiza uBoy mhlawumbe u-anti angakwazi ukuthi asisize ukuthi sikwazi ukusiza uBoy before thina siyisizile ngokwethu uma ukuthi asuthola futhi nakhona usizo kanti ake sizame-ke babukele niyazi ukuthi sihlezi siyizamela bekulunga kuyalunga mengalungi futhi it's okay ngeke ufe muntu. Anyways ngicela uthatha lethuba ngimibingelele futhi u-anti ngimamukele ohlelweni sawubona ma unjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila sithando sami awusemuhle. Ngiyabonga kakhulu. Yes love ngicela ubingelele nje umbukeli we-Black Life TV uzozisho igama lakho nesibongo then uzobe usuhlala njengami siyilalelele uBoy bese yachaza ukuthi indaba la ekhaya. Okay. Sanibonani balaleli kwi-Black Life TV. Igama lami nguNondla wakamzimela. Ngize la ngibona ingane engayikhulisa ingane abhuti wami. So angazi kwenze njani kumakhamera angaka. Sengingena nokubuza ukuthi manje Magasela ngifuna nina. Hayi sisibuya. Okay. Ayikithetheni. Alright. Uzositshela nje uBoy phela lento yethu ungashathi sibadala nezingane zethu besithi ogayi kanti lo Boy hayi mina uyazi ke sibiza kanje. Boy ngoba anti kubiza kanjani nami ngikubiza kanjani. Cela bandla wenze kanje mfethu yonke lento ngixelele yona ukuthi indaba ade ufuna sekusiza Black Life TV uvela uyiphindi ukuze anti azoyiza ukuthi imi kanjani uzokwazi ukukusiza nami uzobe sengigenelela la ngibona khona ukuthi kubaleke ukuthi ngingenelele khona. Cela uchaza baba. Anti inkinga la iqala ekutheni engithi siyazi ukuthi matric kumele ngabe ngawuqeda ngabe ngathi 18 matric sengiqedile. Ngishaya istori se-ID ukuthi angikwazi ukwenza i-ID. Yabo mangibuza kama bathi izinto zami zonke ezisesayidini laba bakhoza ngikhuliswa uwena bona bangithathe manje. Imake kanjani ngoba phela labantu laba fika bazokuthatha sekukhulisile ufika umncane uncela ibele. Bakuthatha bona manje yini bese bekukhomba kumina futhi ekubeni bakuthatha wena. Ingoba ngifuna ukwenza i-ID kuthiwa izinto zama zonke umuntu owangiregister. Awushadile Boy wami ekhaya wena ushadanga ekhaya. What do you mean anti this? Ushadile uBoy fana ashade? No ngisho ukuthi kubo ngiyaxolisa ngiqonda ukuthi akashadile uma wakhe ekhaya. Uma wakhe nobaba akunalutho mhlawumbe awuzange uzwe. Mina into engibukayo la mhlawumbe uBoy uyasaba yabo njengomuntu omdala kuyena. Okay. Into yazama ichaza ufuna ukwenza i-ID. Okay. Kodwa akwazi ukuyenza ngenxa ukuthi kutholakala ukuthi uma esebenzisa i-death certificate kama wakhe njengoba engasekho emhlabeni. Okay. Kutholakala ukuthi akuhlangani kusho ukuthi umuntu wamregister for ukuthi athole certificate akuyena lo muntu aphethe i-death certificate yakhe. Okay. So unfortunate ehoma face abazangikwazi umtshela ukuthi umuntu ovelayo ba. Yabo. Okay. So sifuna ukuzwa wena ukuthi you know anything about that ukuthi khona yini okwakwenza mhlawumbe njengomuntu wamkhulisa might depend ukuthi mhlawumbe wena wamenzela i-certificate. Ngamkhulisa yebo kodwa benokubuya benobaba wakhe. Ayikho into enayileke ngayikhuluma nobaba wakho. Ubhuti wami. Ubaba wakho senaba. Ubaba wakhe. Uwenze njani? Ushona uBoy senaba. uBoy besasemncanyana naye. Kodwa elabo 7 years. Uchaza ubaba wakho amtshela indaba zama-ID certificate. Ngazi ngani ngoba bebe close. Anti hlisa umoya. Usho kanje? Anti ayikho into enjalo. Ngicela ukwehlisa. Yeah, okay. Khona ukwazi uBoy umenzele isitifiketi sokuzala. Angikhumbuli kahle angikhumbuli. Ukuthi kuningi okwenzekile ekumina ngimncane esemncane. Kenze ukukhohle ukuthi wenzele umuntu isitifiketi sokuzalwa. Ungakhohle ukuthi wamkhulisa wena ade kusho wena manje ukuthi
wamthatha emncane encela ibele fana abe yonto ekhohle ukuthi angikhumbuli soyenza njani kodwa wayesamncane ukuthi kodwa yakhumbula lokho but lokho certificate awukhumbuli. Eish kuningi athi ngibuke. Angifuni ukuphika angifuni ukuvuma kodwa hey So fanele kube khona kodwa kushow phela anti wafanele ingane ithole certificate ukuze ifanele ithole ikwazi ukuyobhala i-ID. Mfana wami mangicabanga ngasenza ya Ngicabanga wasenza. ngasenza Uthe uba igama lakho? uzindle Uthe uzidle? Abayisibongo? akamzimela. Oh wasenza ke certificate. So umntwana indaba ongamnika certificate ilokho uzana ungamsiza ukuthi awenze ID ngoba wena wasenza. Yazi inkinga kaThando njengoba sebiza amakhamera akazi azi mina zokhuluma indaba yokuthi kumele enze i-ID. Uhambile wa ekhaya kabuma wakhe wahlala khona zonke izinto uzenza ekabuma wakhe akabuyi mina zokhuluma nami. So mina ngilokho ngihleli ngisho ukuthi zonke izinto zakhe ihamba kahle. Mina Zindle ngisho ukuthi izinto zaThando ihamba kahle. So kosuthi iphutha ngingasho ukuthi nginalo kodwa naye unalo iphutha why angezi kumina ekhaya. Sizeni unephutha lani? Why angezi kumina ekhaya? Bengifika kwena. Yeah. Bengifika kwena. Ngifona amakhozi amngawabanga. Ngikutexte ngitshela ukuthi nginkinga yokwenza i-ID ingakho ngakwazi ukubhala ingakho isikole ngasiqede ngina 20 manje ngoba ngikwazi ukubhala ingakho ngisafunda isikole. Mathando ubufika kumina yes ubufika ngitshela ngifuna ukwenza i-ID ungitshela ukuthi ngihlala kababi ibona mina ngabe ngihlala kama wakho ibona mina ngabe bangenzela i-ID. Bengisuke ngiright uma ngithi uhlala kama wakho ubusuku right kodwa izinto ezokwenza i-ID imake Thando kodwa wena uma ufika kumina hayi bengakwenzela ilutho not ukuthi ubungangenzela ilutho lokho akukhanda sifuna ukuyobhala ifocus sifuna i-ID lokho kushoyo ukuthi mungakwenzela ukuthi asisebenzi ngakho sifuna ukwazi yini enze ukuthi ungafuni ukuneza ingane umhlahlandlela ukuthi iqede ihambe yothola what you call this ID book. Ayikho into ebikade ngivimba lapho kwakumele kodwa ke naye kube nendlela uma wakhe kosuthi kahle kahle naye bekumele uma wakhe aze kumina njengokumkhulisela ingane. Mopho uma wakhe ngoma kusashona kubo kama wakhe akahleli yedwa lapha ya. Kumele aze nabantu bakubo beze kumina bahlale phansi nami bakhulume ebese ngiyakwazi ukwenza izinto so bona babisane bathatha ingane kwabe sengathi ingane nje ikhulele nje yayibona lento le so nangimina sebekhombisa ukuthi abazange banginike ukungihlonipha. Siyaxolisa ngalokho. Okay kodwa ke yes sengicela ukuthi ke bengimele naye uThando Umeza akakhulume eze noma mncane lo muntu la khona but sengimdala enough ukuthi akayikhulumele ungeza kodwa nabo kumele nabo babe nokubonga bakubongayo mina ngibona ngathi usanisibongi ngalutho. Uyibongelile nje wena awuyibongelile for the yini okay asitshela sakho sokuthi uhlale na ungayenzi lena certificate somntwana sibe kwena kwenziwa yini ukwenza kanjani mama ukuthi yonke into bengakuwena ezomntwana angabe wena uyakwazi umntwana sola ID. Ya zona zihlalile mina ngenza ngendlela engenze ngayo kodwa bengibuye angifuni nje uqamba amanga ngoba mina ngiyayisebenzela nginezimali zami kodwa ke kube khona nje lezo zinto lezo emhlabeni sazenza izinto ezamaphutha bengimthengela izinto thola ukuthi ngimthengela iphutha phela ukuthengela ingane inoyenzile ngayo kade holy grant. Yes ngicela ukugcina sengivuma ukuthi ngiyiholile akunalutho ithi bengihola igrant ngidla imali yomntwana so wena ungatholi imali angithe grant ngikhula ngazo ukuthi igrant angiyiholi ibe ngiyaxolisa kakhulu imali okay sengiyasho ke manje usizwa bawo ka Black Life imini obeyihola le mali ngoba bengikwenzela izinto eziningi ufika umncane shithi vele bemele kuze kulanda amakhamera ukuze ukhiphe iqiniso no kwakhona ukuphapha ukuthi ulanda amakhamera ukuphapha we kahle kahle yazi wena ngikukhulisile wena itengo ogqokayo izinto oyigqokayo wena namanje mina wena ngisakwenzela kodwa manje ungangilandela amakhamera ukuthi sokhuluma lento uhlolo kuletha umamncane wakho or omalume bakho kumina uyabona ukuthi uyadelela lapho basisiza ngani omalume kwazi ukuyikhulumela uboy uyakwazi ukuyikhulumela kodwa phela nabo bakhombisa ubuntu ukuthi entweni esayenza simkhulisa ubuntu bani into efunakalayo i-ID ufuna likwenziwe i-ID la manje ngiyavuma ngiyalibona iphutha lami ngiyanivumela lento enifuna ukuthi yenzeke izokwenzeka sengibuza ukuthi yini kubo why ithatha isikhathi esingaka kuze kwenzeke
ingane efanele zibe na-20 ngoba ingakwazi ukuqeda isikole uwazi ukuthi ingane ayikwazi ukuqeda because ayinayo i-ID. Okay, Magasela ngicela ungizwe ngishilo athi ngiyaxolisa ngithi. Okay. Ngikhombisela athi ngiyaxolisa lapho. Okay. Kodwa ke nami izathu zami ilezi. Nami bekukhona lokhu benginale enga le yokuthi yima. Ngeke phela. Angifuni ke lento yokuthi ngithi ngiyakhuluma ukhuluma ngoba phela kumele ungilalele ku-anti wakho. Ngoba selfish. Ngilalele kodwa uthi ngithini kuwena. Bengilinde ukuthi ngilalela. Njengamanje angithi yabothi uyangithi manje. Ngimdala kunengane yakho kodwa ingane yakho uqedile umatric ngoba ine-ID mina nginayo kodwa sesikhuluma ngomunye umuntu manje kodwa mina la ngize mina nawe selfish. Nkathi ngifuna ukwenza i-ID kwakuhlula kodwa ingane yakho ngale nkathi ufuna ukuyenza wakwazi ukuyenzela kodwa mase sifuna yimina yabo uthi selfish. Ungibizela indaba yengane yami la noma ungibizela indaba yakho. Vele mina ngizokubizela amakhamera ukuze ukwazi ungisiza ukuthi ungibizela indaba yengane yami noma ungibizele indaba yakho na. Yangena phela uyachaza ukuthi yazi indaba bangithatha. Kama bangithatha ngoba bayazi ukuthi wena wenzani. Kama bayazi ukuthi wenzani. Uma bazi why bengezi kumina. Uma bazi ima ngicela ukubuza ke why nina nize la ngoba uthi kubo bayazi why bengezanga la. Mina abakuba vele ukuthi konke oyenzayo. Yabo lento ayishoyo akufika ngabantu bakuba kufika yena useyayikhulumela una 20 years. Over age uthi angakwazi uyithathela inqumo mfana bevela usene amara nawe selfish boy. Selfish ngiyathengela ngiyaqokisa ngwenzela yonke into noma ufuna ngiyakwenzela kodwa ayikho leyo nto ingane okay ngiyexolisa ke yobe ngidlile sengidlile ayikho into engizoyenza kodwa futhi ngiyazehlisa Zibele ngoshe uzoboshe unjalo usungangibopha wena wena usungibopha entweni engake ngizenzile njengoba uthi uyazi wonke ingane kodwa ekugcineni ngiyavuma ukube kuthiwa ngikulumo ukuthi angivumi lutho manje isikhathi esinganani ukuthi uvuma ngoba ama-camera mengekho muzovuma yini. Okay ngiyalibona futhi iphutha lami lapho kuthatha isikhathi kodwa ngigcine ngavuma Okay kulungile what is your take? Into engidingayo manje into oyicelayo manje engidingayo angisayiceli usuphumile ekuhlonipheni sengicele kwanele uphumile ekuhlonipheni ngisho wathiwa ngiphumile sengicele kwanele okay angisayiceli manje sengiyayifuna hayi amakhamera uma uzokwenza usungijwayele nakabi kulungile ayikho inkinga into oyidingayo phela vele ukuze ngiyithole lento engifuna bekumele kube kanje yangithi okay bekumele kube kanje bekumele kufika abantu kufika amakhamera ukuze ukwazi ukwenza lento engiyifunayo okay kusuhlule uyongibhalisela home affairs ngithole i-ID ngihambe ngiyobhala ngabe isikole kade ngasiqeda ngaba sikho la kodwa manje ngoba uselfish unomhobholo ngicabangela wedwa kumele kuze kufike la ngithi into engiyifunayo manje ngifuna i-ID uyihlo nonyoko engakuhloniphi yena hlonipha lokho kumele ukwazi hlonipha umncane lo usuyenza manje ngoba nakubona amakamera hloniphi angikwazi ukuhlonipha ngeke ngize ngikwazi ukuqophisana nawe kuze kuyoshona ilanga ngicela usho lo uyidingayo ngifuna i-ID manje ngifuna indlela yokwenza i-ID izinto zama ezababa because uma wangishiya kuwena wena umuntu one-access yokuthi ngikwazi ukwenza i-ID. Okay sisi ngoba useyakufuna ngizocela ukuthi kube yinini enizani nginikeze nina ngoba ngithi ubize nina sengicela ukuthi lezo zinto ngizinike nina ngoba yena useyakufuna bosuthi manje useyangikhoma unomhobholo vele ngahamba uma kumhobholo ngahamba nini kuwena bangithatha kodwa ngithi ubufika kumina ngiphinde ngikuphathe kahle njengoba ngikuphatha kwaseqaleni uhamba uyiphethe impahla ingane zakho ngegrant yakhe ikababa angithi le grant yakho kade uyisebenzisa la egcekeni moyisebenzisa for ingane zakho. Okay ngicela ungabe ngisakhuluma kakhulu ngizocela ukuthi ngoba usuyafuna ngicela yes ngoba usuyafuna ngicela ukuthi nginikeze abaka Black Life obalethile namakamera banikeze lezi zinto abayicelayo bese mina ungaphinde futhi ungikhombe ungaphinde futhi ufune yabona usathane okay imayenzayo for mina lo anti ayikho into ayenzayo udile uqeda umusha isikhathi sakho ufana abantu aqeda isikole usasemncane mos usasemncane usangaphindela isikhathi useless empilweni yami angisuzolungisa lento aphindele lapho okay wena vele baba ezenza ile kodwa manje ufuna le-IDO wena andinikeza izinto angenzanga kahle ngiyavuma phambi kwamakamera ngiyavuma naphambi kwamphakathi ngilenzile iphutha naNkulunkulu bafethu ngiyazivumela ngilenzile iphutha imaphela lalela ngeke phela ngitshelo wena ngoNkulunkulu ngiyamazi mina okay ngiyamazi mina wena uyamazi mina
mina Uyamazi? uNkulunkulu phela ngaphakathi. Awangitshela wena laphana ekhaya kwaboma bakho niphuza utshwala baphuza utshwala ungazongitshela lo. Mina ekhaya ngiyasonta. Bayangena ngoba manje usengitshela ukuthi ngazi uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ngenzani ngama-Sunday mina. Wenzani? Uyangathi ngenzani ngama-Sunday? Ungitshelelani ukuthi ngazi uNkulunkulu uhlangana kwena? Ngiyamazi ngoba ngiyamdumisa. Okay. Ukhule kanjani wena engekho uNkulunkulu? Kanjani? uNkulunkulu phela ngaphakathi kumina. Ukuze namakhamera Ngiyasho ukuthi usukhuliswa yidakwa. Ingakho ukhuliswa usugezelana. isitawu isona Ukhuliswa esikolwayo. yidakwa. Isitawu isona esikolwayo. Yabo manje bese ngehlisile umoya ngatshela mina usisi ukuthi ngizokhipha izinto. Kodwa uma uzongibuza ukuthi ngazi uNkulunkulu sekuyakhombisa ukuthi ukhuliswa yidakwa manje. Umazelaphi uNkulunkulu wena? Uhlanganaphi? Ingakho-ke ngithi ukhuliswa yidakwa. Anti kodwa Ukhuliswa yidakwa mina. Hayi bayangena ngoba phela manje ngishilo kunina ngazehlisa. Ngawavuma amaphutha ami. Manje waye bese ngiyothi ngazi uNkulunkulu. Uyangazi ukuthi ngikuqapha. Impilo yami imile njengoba uzovuma namhlanje ukuthi izinto izinto elandelana nokuvuma kwakho ukuthi udlale ngengane i-frustrated iphatheke kabi ifanele ikwazi uku-express and lokho kwenza kodwa kangathi ngiyamazi uNkulunkulu disrespect but okay khuluma naye eyisa yena hayi abantu abangangeni indlela ekhuluma ngayo kosuthi imfundisa seyithole ezidakweni ahlala naye atshontshe naye njengoba nawe watshontsha isitifiketi sakhe wenziwa wathola imali wahamba ontshontsha imali kahulumeni kosuthi sorry ke uNkulunkulu ufunga kosuthi sorry ngangishamuzwa manje sengibiza ngoNkulunkulu nawe phela kosuthi sorry ilama camera amkhanyisayo yabona ke nje lama camera amnika impiko ke manje lo mntwana uthando ke manje uhambela phezulu ndoyehlisa umoya uyandiza ayazi uyandiza cela sivale lento hayi asivale ngempela kosuthi sorry ufuna into ezokwenza ID phela ngizobanikeza kosuthi sorry wena ngiphuma empilweni yakho because okay siyabonga hayi uzophuma nizoxolelana ngoba nomndeni bese kuhamba isikhathi okwamanje vele kusashisa kuthatha isikhathi vele noma ngathatha isikhathi it's okay but vele kwenziwa ukusala kanayo umunye uanti imlo uhlula kuyithoba yabo manje uhlule kuyithoba ikhodla imali alona amaphutha ayenzeka phela akulona iphutha imali ingane xaki khona sekwenzekile asale sedlula ngizonikeza izinto sengibalekela ukuthuka hayi umphakathi umhlaba yonke into iyangibuka manje untando sengibiza ngayo nambe ngifeyila phambi kwabantu phela esikoleni ngenxa ye-ID into zami bezima phambi kwabantu ey'ningi angiqondile awuqondile kahle angiqondile kodwa sengiphoxekile phela sengicela ukuyehlisa le nto asiyeke ngoba ngiyabona zoziphumele ngayo uphume esandleni ya singaphuma esandleni ngiyaxolisa kodwa bengabalindela amakhamera entweni efana nale siyaxolisa kodwa ayafike kuye nozankosi emva lokho umuntu ubugebengu hayi ke uthando wena usuke wenza kakhulu akathathu hayi usuke wenza kakhulu ngisho ukuthi lokho ngaleso sikhathi yazi ukuthi ubengithandani nomntwana ubengiqabula ngisho ukungiqabula ehlathini ngoba bengazi ukuthi kwenzakalani umuntu uma sethola iqiniso kuzokwenzakalani kodwa kulungile Chomi seku-right into ede siyizelela Thando sesiyitholile sokwazi ukuthola isitifiketi sithole ama-ID kababa sithole nokwenza i-ID na qhubeka nesikole ngiqele siyabonga siyasekeni ngiyacela manje ngiyaxolisa ukuthi uphatheke kabi kodwa ngiyazi ukuthi u-wrong ukuthi ngithi ungadini ngiya-understand where you come from with all of this isikhathi 2 years mkhulu busy ukugida esikoleni uyaphuma uyangena because awune-ID ulebe ukhulu babantu bakuziba kodwa ngiya-understand kodwa ukuhlonipha futhi uqhubeke uhloniphe yes muso-right uzobuya uxolisa ukuthi hayi nawe angidina nawe angidina ya ngu-anti wakhe and ngingedwa thank you yebo wahlule ukuvuma iqiniso 2 years ago ngabe sengisiqedile isikole ngabe siyaphila si-right kusho ukuthi sorry ngisasho namanje ngiyaxolisa kodwa ngu-anti wakho ngeke kushintshe ukuthi ngu-anti wakho benefits ekudleni imali egrant yonto obuyifuna leyo ukuthi ngasiqedi mina isikole ubhizi udlala nemali e-foster care udlala nemali wakho kodwa yini lokhu uyakuholela uhola ngale mali etshontshayo okay bukele Black Life ngicabanga ukuthi uhambo lwethu nomndeni selu-right into adibalekile sidinga for uthando ukuthi sithole i-ID so sesitholile isitifiketi sakhe sathole i-ID sothola i-ID ne-certificate kababa yonke into usuhamba simtholele akwazi uqhubeka aqeda abhala matric wakhe. Thank you so much for watching this episode till the end. Mina uMlangeni Makasela ngithanda ibhadi bafethu. Sesobonana kuma-comments. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. U-Aunty noThando ngizodila nabo off. Ngixolisa ukumbambezela futhi. Ngiyaxolisa. Bafethu. Bye-bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala, wavuka wayithatha ziyakala mzala.